Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngizonikeza isihloko umlayezo wami namhlanje ngithi a Shibboleth company. Asesithini a Shibboleth company. Amen. Eh ibutho lemaShibboleth. How hallelujah. Asosho uthi thina simaShibboleth. Ngifuna ingene lento. Amen. Namhlanje uzophenduleka ukuthi why sithi Shibboleth Daba. Sithi Daba Shibboleth. Amen. Uzophenduleka but before singangena endabeni yokuthi yini le Shibboleth esikhuluma ngayo because the Shibboleth ingiyo eh cishe lesi lesithiye ngayo i-conference yethu. Amen. This is a Shibboleth conference. Hallelujah. So before singangena ekuthenini yini le conference ye Shibboleth ngifuna kunikeza abazalwana umlando kafushane ukuthi kwenzakalani lana. Ngicela ukuthi as a homework eh uhambe uyofunda from Judges chapter 11 bese ufike chapter 12 khona uzothola uvuthwandaba walendaba lena. Hallelujah. Uzothola ingqikithi yalendaba ukuthi kukhulunywa ngani. Glory to God. Hallelujah. So bazalwane, indaba lena indaba yendoda igama layo nguGilead. IBhayibheli lithi kwakukhona indoda ogama layo kunguGileyadi, indoda eyayiphethwe inkinga yobufebe. Amen. Eyayiphethwe inkinga yobuphingi, eyayiziphethelwe inyama. Lithi iBhayibheli lendoda yahamba noma beyinayo umfazi noma abafazi, ngoba ngeke sazi ukuthi bebabangaki. Amen. Lithi iBhayibheli lendoda yahamba yaya lapha kamahala. Amen. Ebusukwana yathola labo sisi beyikete eyifishane. Amen. Abathengisayo. Glory to God. Kwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi le prostitute noma lo mahosha abekamtholile wakhulelwa. Glory to God. Wazala indodana ogama layo kunguJeftha. So lo Jeftha lona bazalwane ukhula nje, ukhula une stigma phezukwakhe, ukhula unegama elibi, ukhula waziwa ngokuthi indodana number 1 bekaziwa ukuthi ungumntwana umfazi wangaphandle ne. Abantwana banjalo ke bazame bebathukwa ngeenhlamba zonke. Haleluya. Bebabizwa ukuthi amavezandlebe, bebabizwa ukuthi bantwana besihlahla, bebabizwa ukuthi mabastard. Maye mina bazama ngibheka nje ngelihlo lami namhlanje ngibona ngathi ibastard akusuye uJeftha, ibastard ubaba kaJeftha. Amen. Haleluya. Ukubheka kwami, haleluya, ngibona ngathi ligama limfanele uJeftha, ngoba uJeftha akazange aye esifebeni bazalwane. Haleluya. Glory to God. Ngibaba wakhe lo wayesifebeni. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So kahle kahle inkinga lana akusuye ubaba kaJeftha. Inkinga nguJeftha. I mean akusuye uJeftha. Inkinga ngubaba kaJeftha uGilead. Bastard nguye. Awu amen. Hallelujah. Ubheka umntanakho nabe kunemntwana eceleni kwakho uthi you are not a bastard. Hayi, awubheke nje omunye nomunye oseceleni kwakho uthi you are not a bastard. Oh hallelujah. Ngamanye amagama awusilo iphutha. Niyangizwa bantwana basekhaya. Wa kwahlalwa phansi ngempilo yakho. Kwahlelwa kwagcitshwa ngempilo yakho. Come on, say I am not a bastard. Oh hallelujah. Glory to God. Ini bastard? Ibastard ngumlahlwa. Hallelujah. Ibastard bazalwane into enganakhaya. Hallelujah. Ibastard into engana belonging, into enganababa, enganamama. Niyangizwa bazalwane? Glory to God. Awusiyi ibastard wena. Hallelujah. You belong. Hallelujah. For lithi iBhayibheli bonke abanomoya kaNkulunkulu, abaholwa umoya kaNkulunkulu bamadodana. Hallelujah. So sasiyi bastard, asomavezandlebe, singana singamadodana. So uJeftha bazane wakhula ke bazalwane nale stigma sokuthi uyibastard. Number 2, wakhula ne stigma sokuthi ungumntwana kamahosha. Njengawe nje lokhula ne stigma ukuthi ungumntwana omthakathi. Amen. Akuloyi wena, akuloyi amakwakho. Akuloyi wena, akuloyi baba wakho. Mara sekubhoqwa nawe unganaqala. Hallelujah. Awuzange umthume umzali wakho ukuthi akayoloya. Amen. Glory to God. Waba nebhadi nje ukuthi wazalelwa khona. So bizwa ngalelo gama. So waziwa ngalelo gama, ngaleyo reputation. Now i reputation ingozi bazalwane. That is why ngesingisi bathi your reputation will precede you. Bathi igama lakho lizokuhambela ngaphambili. Niyangizwa bazalwane? Ah, ngicela ukunikhuthaza abantwana basekhaya, vikela igama lakho. Niyangizwa bazalwane? Vikela igama lakho, ungenzi noma abe yini. Niyangizwa bazalwane? Ungenzi umathanda, protect your name. Your name must be protected. Nikhona abazalwane. Bhekani mina abazalwane, ningabheki kwazi. Amen. Bhekani mina, haleluya. Yimi omuhle namhlanje, haleluya. Mangishumayela ngiba muhle, ngiba mubi mangisuka epulpit. Amen. Glory to God. So ngiyabukeka nje, haleluya. Mangila phambili, oh haleluya. Glory to God. Now lithi iBhayibheli lendoda lena beyaziwe ngalawo maganyana, ngenxa yalawo maganyana he was rejected in the area. Amen. Kodwa bese lithi iBhayibheli Jephthah was a fighter. Oh hallelujah. Lithi leSwati lithi beka ingwazi. Amen. Hallelujah. Beka sikhwaga. Bayahleka baziyo. Hallelujah. Kokuthi bengizolo ngibhimba lenye igama lomnye umntwana. Hallelujah. Glory to God. Jephthah bekasilwi even though bekangumntwana wesifebe kodwa he was a fighter. Hallelujah. Angazi akhona yini ama fighters waseJapan. Abantu abathi ah, it's not over until God says it's over. Abantu abathi I don't give up. Hallelujah. Abathi I cannot give up now. I have come too far from where I've started from. Hallelujah. Nobody told me it will be easy. Hallelujah. But I don't believe he has brought me this far to leave me. Bapho abantu abathi mfundisi I will not give up kungaba nzima kodwa I'm a fighter. Bangangihleba kodwa I'm a fighter. Bangangijikela kodwa I'm a fighter. Hallelujah. Bangangisho wonke amagama bangisho ngayo emsebenzini kodwa I'm a fighter because le mpilo ifuna ama fighters, ayifuna ama victims because if you are not a fighter uzoba i victim umntana sekhaya. Ungavumi uba i victim. Be a fighter. Lithi iBhayibheli Jephthah was a fighter. Bekasilwi. Alithi iBhayibheli Jephthah was a bully. Funa sisenza umehluko. Kunomehluko phakathi kwe-fighter nebully. Ibully ligwala abazalwane umuntu obheka umuntu omncane kunaye. Njengendoda eshaya umfazi ne? Azi kahle haleluya. Basobheka indoda eshaya umfazi haleluya ngoba abafazi banamhlanje sebayajima bahamba naloya king of squads loya weyibune ezinkulu amen haleluya sebayajima namhlanje bazokushaya abafazi banamhlanje benza soyo bashaya amavosho amen ilanga lonke glory to God haleluya asikhulumi ke ngebully bantwana basekhaya sikhuluma ngefight haleluya izinto zakho kufuna ukuthi ufunde ukuyilwela mawungayilweli bazokhwaga zona all the time. Hayi akhona amakholwa na? Akhona amakholwa na? Awusheka abantu abathathu abaseduze kwakuthi don't give up mntase. Don't give up kunzima but don't give up. Ungabe uyakhala kodwa don't give up. Kungenzeka kokuthi haleluya bosocabanga ukuyoyikhunga, bosocabanga ukuyoyibulala kodwa size kuzomemezela don't give. Oh hallelujah. Don't give up. Hallelujah. uNkulunkulu he will intervene. Don't give up. Bayekele bakhulume ngawo kodwa don't give up. Bayekele bakuhlebe bathi uyayibukisa kodwa don't give up. Bayekele bathi ulibhimbi kodwa don't give up. Ngathi amabhimbi mina akahlabela hlabela hlabela anga give up ngiusela imali kumalo anga give up hallelujah namhlanje bayaqula. Ngalokuthi abazange bayekele. Oh hallelujah. Hallelujah. Ziphoshonge mntanami bathi hayi maya kameshisi kahle njengami nje. Hey hallelujah ngibuya khashana lokungameshisi kodwa I won't give up. Ngeke ngihambe ngqunu wathi kusho wena ukuthi angigqoki kahle. Hallelujah. I will not give up. Don't give up. Keep on going back lapha emafemini. Don't give up mara nikhona amakhona. Keep on going back. Ngqongqotha kuze kuvuleke. Because le nto idinga ama-fighters. If ungasiyi-fighter swathi ngeke uwuthole umhlaba. If ungasiyi-fighter Swatini boqoshe ekhaya kini kunamasima awu-7 kodwa uhambe uyohlala emcashweni noma usiyo i-fighter. If ungasiyo i-fighter uzolahlekelwa izinto bezile zakho. Loya bhuti ngabe wakushada mara usiyo i-fighter, ubhizulela ukhamisa umlomo ebusuku bakuthathela umfana. Be a fighter. Ngiyazazi phela mina ukuthi ngangasiyo i-fighter bazalwane, ngalahlekelwa izinto ngoba ngasiyo i-fighter. You must learn to fight for your things. Awu, niyangizwa bazalwane? Uyeke nokuba ngaba ukuthi hayi, if it's mine it's gonna come back. Hayi, if it's mine, yawena, yawena, yawena. Be a fighter. Fight for your things, fight for your marriage, fight, fight for your house, fight for your promotion, fight for your children. Vuka ebusuku ukuthi abantu abami bazoya e-UJ, abantu abami bazoya e-Princeton College, abantu abami bazoya e-Harvard, abantu abami bazoba ama-millionaires. Be a fighter. Yekela kuba sikhali, yiba silwi. Learn to fight for your things. Oh, hallelujah. Learn to fight. Yithi ungitshela mina ukuthi mfundisi ngithandazise, ungitshele ukuthi kodwa ngibuya ku-7 days fasting. Hale, ungangithandazisi wena, ubhizi ngelipalishi. Mina kumele ngithandaze mina ngenkinga yakho. Ohale, nami nginezami iy'nkinga. Ngitshele ukuthi mfundisi ngicela ungikhulekise, ngisaya ku-3 days fasting, I'm fighting. Be a fighter. Lithi iBhayibheli uJeftha was a fighter, and lithi iBhayibheli lokulwa kwakhe kwakuyi-skill. Because I want to show you something, makhona, I want to show you something. You see, hallelujah, yonke into focusa kiyo in life, yonke into focusa kiyo iba isipho sakho. Nangabe ufocus emthandazweni, bagcina sebathi uyi-intercessor, kanti focus. Nangabe ufocus eprofetheni, bagcina bathi ungumprofethi, kanti focus. Nangabe ufocus ekuhlabeleleni, bagcina bathi hayi cha, uyacula, kanti i-focus. Haleluya. Awuthi noseceleni kwakuthi focus, focus, focus. Oh, haleluya. Wayebhekene nokulwa Jeftha. Angazi kokuthi walwa nabantu abangakho empilweni before basho bathi yabona ke le, hayi, kuyashayana, kuyashayana. Lithi iBhayibheli Jeftha kwaba skill lokulwa to a point yokuthi waba yi-threat ekhaya kibo ngenxa lento ayiyo. Haleluya. Beka skilled so much la kulweni waze waba i-threat, baze bathi mabamcabanga, babambheka, bathi lona ngathi uzoba ingozi lo. Lithi iBhayibheli makushona Gileyadi, lithi iBhayibheli bamqosha Jeftha ekhaya. Noma uyibheka le ndaba yokuqoshwa kaJeftha is not just ukuthi bamqosha, bebafuna nokumbulala, bambulalela ukuthi is gifted. Ngifuna understand, sikhuluma ngendoda enganalo ifa, mara nikhona abazalwane? Sikhuluma ngendoda enganayo i-privilege, sikhuluma ngendoda, abazalwane, engaphasi kwabafowabo ngokwe-status. Ayinaso i-status, ayinalo igama, into enayo ukuthi iyalwa. And they were threatened by the fact yokuthi Jeftha usilwi. Lithi iBhayibheli bafuna ukumbulala, wabaleka wayendaweni ekuthiwa yiThobi. Haleluya, haleluya. Leli gama leli elithi Thoba, sesini Thoba, leli gama elithi Thoba lisho ukuthi goodness or good, lisho ukuthi beneficial. Haleluya. Na ngifuna senze umehluko ke bazalwane between something a good nento e-nice, because good is not always nice. Ngifuna understand ukuthi iThobi yayingasimnandi kodwa yayinhle, mara niyangizwa bazalwane? Yayikahle. God was saying this is good for you, kodwa it's not nice, but it's good for you. Lokuthi bakuhleba is not nice, but it's good for you. Lokuthi bakuxoshile emsebenzini is not nice, but it's good for you. Lokuthi izinto azihambi kahle right now is not nice, but it's good for you. Kungenzeka wena uthi mfundisi kunzima, kodwa izulu lithi it's beneficial to you, it is good to you, it is good for you. Hallelujah. Kungenzeka wena ubone. That is why uthi uDavida, "It was good that I was afflicted." Kwakukuhle lokuthi ngashaywa, kwakukuhle lokuthi ngahlushwa. Haleluya. Bapha abantu baba abakhulu abashaywa, bapha abantu baba abakhulu abalusa inkomo, bapha abantu baba abakhulu aba-rejected, bapha abantu baba abakhulu abanganakudla, bapha abantu baba abakhulu ngephalishi nekotapeni, bapha abantu baba abakhulu abadla i-orange nepapa, bapha abantu baba abakhulu abanganalutho. Uthi uNkulunkulu ithobi lakho lelo, it was good. for you. Ithobi bazalwane lizokwakha uzube ngithobile. Hallelujah. Uzuthobeke niyangizwa bazalwane, lizokuthobisa ithobi. Mara niyangizwa bazalwane, kodwa it is good for you. Hallelujah. Hallelujah. Hlala ethobi uzube ready. Ungaphumi ethobi bese uhamba ne-boyfriend or i-girlfriend yeyimoto. Hlala. uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani ngawe mntana. uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani ngempilo yakho. Kungenzeka ukuthi izinto right now azihlangani, kungenzeka uba wazi ukuthi uma uphuma la uyodlani, kungenzeka uba usethobi. Haleluya, God knows why akufake ethobi. Lithi iBhayibheli Jeftha wahlala ethobi. Haleluya, wahlala. Lithi iBhayibheli wangahlali nje kuphela, wajima washaya ama-push ups Jeftha, washaya le vosho yena. Amen, haleluya. Washaya waba yi-king of squats, bekaziwa Jeftha kwakuthi is the king of squats lena etop. Haleluya. Watraina, lithi ibhayibheli wajima, was prepared because Jeftha, he was a prophetic man. Bekazi kokuthi kungenzeka kube right now izinto zihamba kabi, kodwa kusho ukuthi ngalifundiswi. Kungenzeka kube izinto right now azihambi kahle, kodwa kusho ukuthi ngingathandazi, especially uma usethondo kulesikhathi kumele ukuthi unyuse. Awuthinta abantu abathathu uthi nyusa, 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 nyusa. Leli zinga leli liphasi kakhulu, nyusa. Oh haleluya, nyusa. Niyangizwa na? Kufuna abantu abazonyusa. Glory to God. Banyuse basethobo, banyuse bangazi bazodlani, banyuse banganazo iy'mpahla, banyuse banganayo ifame, banyuse matapha. It is time to go higher. Siya phezulu singanalutho. Nangabe nje awunayo umhlaba, usemqashweni, usethobu ke mntana. Ngiyophi ithobu le? Hayi, yashisa manje, yashisa nqumalo semkabi. Uyazi ukuthi umfundisi wahlubula ibhantshi yasiprofethi, phuma ngesikhathi uhluthuliwe. Thanks, my daughter. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, shatana masuketelia babaya. Mandorobo sotorobo bobo bobo. Nangabe usemqashweni noma ngabe uqashe indlu enkudlwanyana ya 3.5. Usibukela phansi thina ba one room letshekile ne? Usethoba. As long as unganandlu yakho usethoba. As long as unganamoto yakho usethoba. Amara niyangizwa na? As long as a double story oyifunako obhizi usichomela ngayo la phambili uthi mina vele ngizoyakha i-double story, usethobe. Oh haleluya. As long as amaphupho akho angakafezeki usethobe. As long as udla into ongayifuni, ugqoka into ongayifuni, uhlala endaweni ongayithandi, usethobe. Haleluya. Kodwa ngisezokhuluma nawe ukuthi ngesikhathi usethobe, isikhathi sokuthi uthandaze kakhulu. Ngesikhathi usethobe, haleluya, isikhathi sokuthi ufaste kakhulu. Ngesikhathi usethobe, isikhathi sokuthi uziprepare, ufuqe mbamba. Ngesikhathi usethobe, haleluya, uNkulunkulu akakubekanga ethobe ngoba bhayisa. Awukabekwa izimo ethobe, awukabekwa amadimoni ethobe. Abanye benu nazalelwa ethobe. It was your place of preparation. Lapho ekhaya elitshekile, ekhaya lelilodaka, nekhaya lelinganalutho, la even nenja nabe khona inja khona ivela izimbambo. Haleluya, ngoba kuyalanjwa ethobu. Kodwa ngizokhuluma nawe kokuthi noma usethobu, keep on fighting, keep on preparing yourself. Why? Because when opportunity needs preparation, that is your breakthrough. Impumelelo yakho ngesikhathi ithuba lithola uready. Awubuzocela ukuthi are you ready, man? Are you ready, makhelwane? Are you ready? Ngoba ethobi uyareadyfywa, ethobi uyaprepare. Hayi man, hayi man, awuthinta abantu abathathu uthi get ready, get ready, get ready. Amshaye ngesithuli Jesu uthi get ready. Hallelujah. Ngoba khona kuzowenzeka. Something is coming your way. I see you building that house. I see you buying that car. I see you getting that job. I see you getting that promotion. I see you going higher. Ngesikhathi bathi there is a casting down, I see you saying there is a lifting up. I see you going places. Ngiyabona ukuthi soon and very soon sizobe singakurecognize ngoba uJehova indodana eThobi. Kungenzeka ukuthi useThobi right now, but the Lord will fetch you. Come on somebody, get ready for your next level. Get ready for your next season. Get ready for God to do something. Somebody say yeah. I might be going through something, but I know God is cooking something. Ay, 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 what a ngisho amagama eyinceku lithi you might be messed up, mixed up, locked up, you stop, and the devil told you to shut up, but I sense a lifting coming. I sense an elevation coming. Kukhona okuzokhuphuka, kukhona okuzowenzeka in your life. Keep on preparing yourself. Usethola. Qhubeka uyilungiselele mntana wasekhaya. Yekela lokufuna iphithi, ufuna phe kuvelwa. Mina vele ngiyahlupheka. Mina vele nje nje hey wena. Thina sishumayela noma sinebhuloko linye asinankinga. Shumayela noma ngiquphe ngensipho anginankinga. Ya ucabanga ukuthi uhlupheke kuyiwa siyayazi that inhlupheko. Simkhonza uNkulunkulu kukubi ngoba we know. Lithi iBhayibheli uJeftha makasethoba waba ngumholi. Wakhombisa ubuholi. Lithi iBhayibheli kwasuka bonke abahluphekile. Lesingisi lithi kwasuka amayiyane. Angazi mhlambe Swati sithi sona kwasuka itiyebhu yebhu. Haleluya. Oh uyasikhumbula mara uJesu makakuthola. Use usiyebhu yebhu. Usiduphuma. Haleluya. Uyinto uyinto uyasikhuluma. Come on, ungashaya ngathi emini nje ngabo 2 ume nabafana ungana order. Ume nabafana ungakagezi nokugeza. Haleluya. Glory to God. Wafika uJesu. Awusilande phi uJesu? Usilinda iBhayibheli kwafika lo mhlobo. Mina ngikhuluma ngami. Ngiyazazi ukuthi ngangiyini bazalwane. Before uJesu angithola ngimubi. Right now uqaba ngimubi wena kodwa wazi igazi limsusa pha ngisho. Haleluya. Uma ungibheka uthi hayi wena mfundisi akaphekanga kahle. Mara mina ngangimubi bazalwane. Ngimnyama. Ngidlula lo ngimnyama kakhulu. Haleluya. Hey, letinto umwasho kahle letintfwala. Ngimubi. Wafika uJesu. Haleluya. Wafika uJesu. Glory to God. IBhayibheli kweza bonke aba-rejected, kweza bonke abaseyikolotweni, kweza bonke abangasilutho. Wabathatha uJeftha wabatraina because that's the apostolic anointing, that's the kingdom anointing, that's the leadership anointing. Ugobe lithatha abantu abangasilutho. Oyi bazalwane, ngicela ukumemezela namhlanje amadaba amahle. You are something. Uma bathi you are nothing, bakhohlisa. You are something. Hallelujah. Uma bathi awuyindawo, bakhohlisa. You are going somewhere. Mabathi umubi unuka umlomo. Ay hallelujah, magama Brenda Fassie bayakukhohlisa. Hallelujah. You are going somewhere. Maloni yangizwa bazalwane, we are going far. I see beauty for ashes. I see bazalwane la kuthiwa weak khona. I see you saying I'm strong. Labathi khona umpofu khona. I see you saying I am richer. Labathi khona uphansi khona. I see you saying I am higher. I live in the upper echelons of life. Labathi khona usilutho. I see you saying I am something. Awuthi into seduzane kwakho uthi I see you, I see you. Oh, kungenzeka ekhaya kini abakuboni but I see you. Kungenzeka baba wakho akakuboni but I see you. I see something in you. I see an apostle. I see a prophet. I see an evangelist, a pastor and a teacher. I see a great bishop. I see a mover and a shaker. I see umuntu oya endaweni ezinkulu. I see you. I see you. IBhayibheli bayaqhubeka. Bayaqhubeka bayajima lethobi ne. Kanti uNkulunkulu is cooking something lapha ngaphandle. Angakagadi because uNkulunkulu uyathanda lokusurprise. Angakagadi uJeftha. Ubona abantu bayafika. Uthi bamthole njani naye akazi wabe uyabhacile. Ubona amaGileyadi bafowabo bayeza mara this time around i-approach yabo ayisathi wena mntwana wesifebe, ayisathi hello bastard ne, i-approach yabo seyinenhlonipho. Bathi babe Jeftha, babe Jeftha, besicela babe Jeftha, bamthola uhleli phasa sihlahla. Uthi kwenze njani? Angiso ready ne? Wena inkinga yakho ukuthi breakthrough mayifika ithola ungasi ready. Hallelujah. So ready. Abafika bamtshela bathi sinesimo lesingalungiswa nguwe kuphela. Yabona i-preparation injalo. Bathi sine situation lengakhonwa nguwe kuphela. Abanye ngeke bayikhone ke le ifuna wena. You know why ungaka ungasi rich? You know why unganamali? Ngokuthi you have no problem you are solving. Kufuneka abantu abasolve ama problems. Bathi lena seyifuna wena le. Hallelujah. Ngifuna abaprofeti kule ndawo. Hallelujah. People abasolve abantu abadownload ama solutions from the spirit. Abantu abadownloada timphendvulo from the spirit. Let me cut the long story short. Lithi iBhayibheli bamthatha Jephthah. Hallelujah. Bathi bazama ukumtricka ukuthi ayobasiza bese bamfaka isicathulo ne. Wathi Jephthah I'll come on one condition. If ningenza sivumelwano kanye nami ukuthi ngizoba inkosi yenu. Hallelujah. Now ivumelwano zakudala bezingafani zamanje. Manje uyakhona ukukhuluma mama. Uthi ya no no. Yabona umfana afuna something. Mntanami uthi are you sure kokuthi uzongiheya uthi amnini ha athi yeah no I'll do it bebangakwenzi lo haleluya lana bayibopha ne bayibopha bayibophile haleluya bathi ya uzoba inkosi yethu bese iBhayibheli isitshela ukuthi wahamba Jephthah walwa walwa wanqoba na wenza amaphutha uJephthah amaningi ne ngoba lokho ukuthi ukhethiwe akusho ukuthi unamaphutha ne haleluya and lokho ukuthi unamaphutha akusho ukuthi solahliwe mazulu niyangizwa bazalwane the fact ukuthi uyawenza amaphutha Jephthah wawenza amaphutha nawe wena weliphutha ngicela abazalwane kukhona nabazokubuka kabi bathi iphutha lakho likhulu yakhona abazokubuka kabi mawuthi uzama kufakaza la phambili bathi angafakaza njani leliphutha lelingaka futhi lakho liphutha libithi ngeliphutha bathi sono ngile kwabo leliphutha kwakho sono kwabo iphutha ya bathi nesono lesingaka lo muntu bekahleba last week ne mara inhlebo yakhe yini liphutha mara ba pregnant kwakho sono ngikhuluma ngabantu mina phunyukelwa kwakhe hamba yobhema imboza liphutha mara kunatha kwakho uphume kuma-video sona futhi bayathanda ukuthi bathi liphutha uma sebabanjiwe ya basazokubuka kabi uthi uyafakaza bakubuke kabi bathi awufanele uthi uyahlabela bathi si we know what you did last time uthi uyakhala kunina kukhala ukuthi ngize ngingene haleluya ngcono thina ikhokho zisizethu amen sikhala khala amen nabo bathi ukhaliswa tono ukhaliswa kufebe yabaza bazalwana babheka uJeftha babheka amaphutha akhe ngoba wawenza yena amaphutha mara kusho ukuthi angakhethwanga mara niyangizwa bazalwane now watch this watch this indlela eya empumelelweni igcwele ngamaphutha indlela ephakanyisweni kwakho igcwele ngani bazalwane gcwele ngamaphutha akekho umuntu lana who is free from amaphutha nangabe khona lo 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 lokushayela 2 feet lengaphandle ne washayeka buya sikhonto ngoba amaphutha akhona Mina ngiyakusho bazalwane. Alikho ithuna lomuntu ophilayo. As long as you are alive there is hope for you. Kodwa niyangizwa bazalwane. Hallelujah. That is why mina mangubheka angubheki ngelihlo laleti koleti takho. Mangubheka angubheki ngelihlo lalokwehluleka kwakho. Abanye benu anilovi anilovi kodwa angubheki kanjalo. Abanye benu hallelujah. Kodwa nikhona bakhona. Angubheki ngalelo lihlo. Now watch this. Sesingena endabeni yaShibolet bese siyava. Bese ke lithi iBhayibheli Jephthah masekanqobile kwasuka baka Ephraim amasotsha wakhona. Now baka Ephraim bekuyihlobo sika Jephthah. So Ephraim bekusizwe esikhulu, Jephthah beku iclan, iclan yini? Sihlanga, something like that. Luhlanga, yes. Yeah, no, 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 Sendo is a genealogy. Clan. Hallelujah. Just a group of people, mhlawumbe ama-families awu-17. You understand? It's like saying Swaziland, Sive, Dlamini. You understand? So Swaziland, Ephraim, Dlamini, Jephthah. Yeah, hallelujah. I mean, Gilead. Amen. That is what we are talking about. So kwasuka ke lesive sika Ephraim Seza kumaGileyadi sathi anisimemanga leni maniye empini. This is what really happened. Babamema baye empini bahala. Uyakhumbula Mose? Ngesikhathi bacela bakusite uqala ibhizinisi. Bathi siyamathi sehluleki lo. Come on now. Baze ba advise abangani babo bathi ungamboleki imali lo ngeke ayibuyise. Ngesikhathi uhluphekile. Ngoba nawe awudumile mnganami. Nawe soke wangabuyibuyisa. Kayi few times. Amen. So bakwati. Yeah, uthi uthi uyavuka uye ku family members, especially ama family members. Uthi uya family members bafike bathi lona no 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 lo. Lona so waphakama uwedwa, waphumela uwedwa without any help. Maye mina ngiyathanda abantu abangafuni ukungisiza. Mara ngikhona makholwa. Mina ngiyathanda abantu abangafuni ukungilekelela. Awu ngikhona makholwa. Hallelujah ngithanda kabi mina. Ngithanda kabi mina abazalwane, haleluya. Mangiyiphethele nami umpostoli Chisale, haleluya. Kungekho omnye angajikela kuyo ngithi ngicela ungiside ngethithulo, haleluya. Haleluya. Nangabe Chisale anganamuntu angajikela kuye, ah ukhona umuntu ajike kimi athi mnganami kubi. Ngalesikhathi ku babancane labantu abakusizayo nalenkazimulo iyakhula. Naleli gqobo lento njani? Liyakhula mara niyangizwa makholwa. Niyangizwa makholwa. I love it. The fact yokuthi uyi-one umuntu la Swatini lengamfonela ngithi mngani wami ngicela ungizame nga 500 ngingabi ayithumele. Ngikhuluma abafundisi. Amen. Uyi-one. Naye uyi-one umuntu. Hallelujah. Angathi mngani wami nginesimo ngilele esibhedlela. Ngicela ukuthi utoshumayela every Sunday. Ngide. Awu amen. Hallelujah. Ngicela ukuthi oshumayela ngize ngiphile. Ngide. Why bazalwane ngisho njalo? Ukwakuthi ngesikhathi unganabo abantu abazokusiza abaningi, akukho abantu abangathatha udumo. Hallelujah. Ngifuna ngabheka amathule esizwe hamba kona. Masishumayele ngakuba kabi ne. Ngiyahliphika, ngiyabona ukuthi ngiyakunyathela. Abekho abantu abangathatha iglory for your elevation. Mara niyangizwa bazalwane. So lithi iBhayibheli ke laba bekunene beza bathi wayiningasimemanga sebanomona ukuthi ophumelele. Ngicela nje ukuthi ngiprofethe phezu kwakho wena uzowakha ibhizinisi elinye luthe luthe elizowenza bonke bebabukela phansi babe nomona bakukhulume kabi bagijime baye emphakathini bafune ukuyivala lento yakho ngalokuthi soyithreat wena kahle kahle awuzazi ukuthi uyithreat kangakanani inkinga nalesibuko sakho sincane kakhulu asikubonisi konke lobunguwe bakho haleluya so noma uyibheka uyibheka ngalokuthi awufundanga noma uyibheka uyibheka ngaloko ukuthi awunako ukugobisa kodwa ngicela kumemezela phezu kwempilo yakho ukuthi kunempumelelo ezayo bazobhala amanyangizwa malamatapha haleluya sisazophumelela as a church soza sothi bazikhuluma emphakathini sazophumelela as a church soza sothi basihlebe ebukhosini sazophumelela as a church soza sothi basibizele amaphoyisa mara niyangizwa bazalwane kumele bazalwane uphumelele and confuse the enemy. Amen. Bazibuze ukuthi wenze ngani. So Gilead waphumelela. Bayibuza ukuthi wenza ngani Gilead. Mara nikhona bakhona. Nalo iBhayibheli baye empini ke sesingena kundaba engashibo le. IBhayibheli baye empini. Balwa kulwa Gilead lomncane ulwa na Ephraim lomkhulu. Amagama is David versus Goliath. Niyayibamba le ndaba? Lithi iBhayibheli Gileyadi abakaGileyadi baholwa uJeftha banqoba babulala abaka-Efrayimi. Baka-Efrayimi lithi iBhayibheli babaleka. Oh, ngibona izitha zakho ziyabaleka. Ngisho mina ziyabaleka. Ngibona titha takho tihlaba inyanza leyo. Haleluya. Ithi nangu wangishaya yekhu. Ye mama mababo. Oh haleluya. Ziyabaleka lithi iBhayibheli bakaGileyadi bathi namanga siniyekile sithelele kakhulu leli. Lithi babeli babaqosha babajubela ngaphambili emseleni beme emseleni labatondlula khona. Lithi ibhayibheli mabafika lapho labatondlula khona angani bayafana bazalwane haleluya mabafika wonke umuntu ofika kobe bekumele ukuthi asho ipassword nina bamafoni bekumele ukuthi asho ipassword yokundlula awundluli ungakayisho le password. So bebakubuza bathi ngabe ungumgileyadi noma ungum-Efrayim? Uthi wena hayi ngumgileyadi awuphela vele ngisum-Efrayim awona bhuti uyangibona lama-dimples wakagileyadi la. But hayi asifuna ama-dimples la amen. Awusho i-password. Awuthi shibolet. Come on somebody say shibolet. Na aniwazi ke nina ama-Efrayim. Kuthiwa ama-Efrayim bekanenkinga inye, bebanemalwimi, bebangingidi. Nganyela uNkulunkulu uyabanyonga, uyabagwera abaka-Efrayim lapha ku-Isaya 28. Uthi bafana nebantwana labangakakhishwe ebeleni. Uthi mara laba, uthi ngizofika kibo ngikhuluma ngithi khavu la khavu, ziyere sham ziyere sham. Yebo, nami ngiyasifunda Swati. Amen. Hallelujah. Uthi ngiyofika lapha ngikhuluma ngathi ngingumntwana, ngikhuluma into engazwakali. Uthi because abaka Ephraim abakwazi ukukhuluma. Hallelujah. Eh kwathola ukuthi bakaGilead bayabazela ukuthi abakwazi ukukhuluma. Bathi ke kibo asenithi Shibboleth. Kwaqala wangigida kwami-Ephraim. Sorry tata, uthini thini? Bale wena yithi Shibboleth kuyafiwa manje. Bamile nomkhonto ba ready. Bathi yithi Shibboleth siyakubulala. Kwathi hayi ngizolizama ngathi lilula lele kwathi Shibboleth bathi hayi beke ngapha pha. Bathi yiza abalalazi abantu bayikhamela abasaye elayinini. Umuntu eza athi amba practice umuntu nangabe nje unginumber baba ngathi babulala around 50,000 abantu. So nangabe unginumber 15,000 bo practice kahle lapho uthi ubutshelo phambili bathi bathini password hamba practice. You understand? Inamandla lento because nangabe ungumEphraim mara ukhonile because ngeke bahluleke bonke angisho. Ukhonile ukuthi uthi Shibboleth bondlu. Hallelujah. Bebafuna laba bakaSibboleth. Manje kumemezela abantu basekhaya ukuthi bonke bakaSibboleth bayafa. Hallelujah. Bonke badliwa inkemba ngoba umehluko between iShibboleth naSibboleth ukuthi Shibboleth masotsha, Sibboleth mavitini. Yeah. Amen. Shibboleth maqhawe, Shibboleth mavitini. Amen. She, I mean, Shibboleth mavitini. Shibboleth madodana namadodakazi. Hallelujah. Shibboleth abephamba. Yes. Amen. Awuthinta umakhelwane uthi I belong here. I belong. Sizokuzwa ke mntana sekhaya ukuthi you belong here. Hallelujah. Ngendlela okhuluma ngayo. Amen. Kokuthi ungumshibo leyo. Hallelujah. Yazi abanye benu nisakhuluma sibo lethi mbamba. Awuzwe nje. Bazalwane ngicela ningithandazise. Ngikhanya amadimoni. Hawu. Maye vele sibo lethu. Asatokhama ngamadimoni. Uyabona lo muntu uthini? Akathi bazona ngiphuphe ngigijimisa amadimoni. Abathi amadimoni abaleka ngawaqosha. Uthi ngisho bangiphuphe bathakazi bangigijimisa. Hayi man. Hayi man, awusheke makolo uthi enough is enough. Enough is enough ngale language of sibo le. Ilanguage yenhlupheko. Ilanguage yetehluleki. Hayi wena usula umsibo lethu, umshibo lethu wena. Come on somebody shibo lethu. Hallelujah. Umshibo lethu wena. Akunankinga. Dlamini Nkosi, akunankinga manje safika lana bese mase nibuza ukuthi ufuna umsebenzi muphi uthi hayi babe noma beyomuphi nje busibo ledi ke lobo mama. Sibo leti sale niblahla ke manje sizanele sale niqabanga ukuthi ufunani. Sikushibo leti manje. Ngitshela yisho ukuthi mfundisi kahle kahle mina mangisakhula ngangifuna ukujika eofisini lami ngento so. Shibo? Come on now, Shibo? Mangithi Shibo lethu wena uthini? Ah, andlula abantwana. Mangithi Shibo lethu na wena uthini? That's the language we are speaking. Language yamakhosi. Ilanguage yama natives. Ungahlabeli into yabona nje beka joke pastor futhi lapha maka MC. Yabona mara ngicishe ngathuka bengathi uyajoka ngisho. Lento serious. Ngithi na ingoma kaSibo lethi ingene esontweni. Hallelujah. Makathi sithwele ijoko elinzima. Anti sitholela Kristu bazalwane. So makathi sithwele ijoko elinzima I was like, hayi lo uyajoka, kanti vele uyajoka ngoba ngase ngiyajabula. Ngoba beke ngimdlali le keyboard. Awu ameni. Hallelujah. Ngalishiye eJericho lokufa ijoka mina. Hallelujah. Njena ngithwele lika Kristu, uthe lami ijoka lilula, mara niyangisebenza lokho. Oh hallelujah. Ubheke nendlela othandaza ngayo, ungathandazisi komsibo lethu. Babe mina vele ngisikaram senkosi angisilutho nje ulise laba bejoyous. I'm just a nobody trying to settle everybody. Shut. personal somebody inside. Amen. Hallelujah. Awubalani khona bazalwane. Do you know iBhayibheli lithi wena ukulunga kwakhe, wena ungcwele, wena umpristi, wena uyinkosi. Come on, say I'm a prince. Mama umuntu esifazane uthi I'm a princess. Come on. Hallelujah. Kusho umbhalo yena lokukhuluma lesimo lensakho uzofa. Kuyafiwa uma ukhuluma simo lelo. Hallelujah. Do you know ukuthi kunezinye ingoma ezikahle mara noma ukhula ziba kusimo lelo. Hello. Ngeke nje mina, hallelujah. Ngeke nje mina ngikhuluma ngami angisho angisithi wrong. Nathi ningahlabelana ikahle le ngoma. Mina mara mina ku level yami. Ngeke mina nje Pastor B ungizwe ngithi ngobe ngezela aneza bosathi ngishayile, ngishaye ngimvile. Ngifike la nto ithi dudu. Jesu ngobe ngezela. Ngalokuthi le level esengikilo angishongo mina i-wrong le ngoma. Tell me, kunezinye izinto onqumayo boyithandazela before. Do you know ukuthi there is a level la khona kuthandazela imali kuba busibo lento? Awusayikhulekela imali because sowakha ama-structures, ama-structures wemali. Awusayithandazeli imali, wena sothandazela imiphefumulo, wena sothandazela abantu ukuthi basizakale. Wena noma ngabe sothandazela imali, awusathandazela i-20 rand or 200, sothandazela 50 million. Uyabona ukuthi sohlukile? Awubuze makhelwane sesothandaza ukuthi ukuliphi level, ukuliphi level. Baba ngiyacela ungisithe ngerenti, mangarenti batongixosha babe. Eh. Ukuliphi level? Oh hallelujah. So a Shibboleth company ibutho labantu abakhuluma kahle. Hayi mana uthinte makhelwane khuluma kahle man. Thandaza kahle man. Cabanga kahle. Ungasitaki ngendlela ocabanga ngayo. Mina vele mfundisi angikhoni yini le? Ngoba lwasila lithi iBhayibheli kunalemvelo kaKristu nalemvelo kaAdam ziyalwa ne. Kuhlephunyuka lwasiko lelo. Mina vele angikhona. Ngithi ngiyaprofeta, hayi no mntanami uzoba nezindlu all over Swaziland. Kuhambe utshela mama ukuthi yabona umfundisi bekaphelelwe ethi prophet mina tindlu. Ngaloko ukuthi ngithe mina mangikhuluma Shibboleth wena weva si Shibboleth. Thinta abantu abawu-3 ukuthi khula makhe. Khula, siyakhula mina siphambene sibe ngeenyawo. We are a Shibboleth company. So the conference yeShibboleth bazalwane, i-conference yetintfo letinkulu, i-conference yebantfu labakhulu. This is a diplomatic conference. It's a conference for diplomats, representatives, shaleas, governors, ambassadors. Hayi ngabe uthi ngimi loyo mfundisi. Hallelujah. Le conference eShibboleth asiye abantu abangingitako babuze ukuthi uyamfuna imiliyoni. Ye wena. Asiye ama-Ephraim le conference. Yabantu abakhuluma kuzwakala. Yeah, noma uthandaza uyazi into oyifunayo. Uthi Father, I come as your son, as your daughter. You know, I know my rights. I'm a Shibboleth company. Khuluma izwi mara niyangizwa bazalwane. Noma ngabe unjewo sithando walahlwa ne. Mawuza kule conference sizofixa le ngqondo. So that you can be a Shibboleth company. Maye mina nginenhlanhla kuba ngumfundisi wakho. Maye nginenhlanhla kuba ngumfundisi wama-billionaires. Maye nginenhlanhla kuba ngumfundisi wama-inventors. Maye nginenhlanhla kuba ngumfundisi wabantu abashintsha-shintsha iy'moto. Unemoto for every occasion. Unemoto yasemngcwabeni. Unemoto yokulanza emagroza. Unemoto yasethinsabeni. Unemoto ke South Africa. Ngeke ungive wena kuba kwamanje umbhedo wakho utshekile. Utsheke ngapha kulala ngapha kakhulu. Spring sakhona ngeke ungive. Ngoba usabuyele espringini. Ngifuna ukuthi ubuyele embhedeni wakho ne. Haleluya, ukhombe uthi Shibolet. Sengizokushenja wena. Ngiyakushifta. Shibolet. Ngifuna ukuthi ngikwakhe le ngqondo mntanami mawuphuma kule conference ne? Uye boyfriend wakho noma bese baby daddy. Umbuke, umbuke ne? Angivakashele kokugcina wabe nisajola ke. Ngizazela kuSibolet. Amen. Mara angivakashele kokugcina umvumele ethi ebusuku umbuli inkhanda umbuko uthi Shibolet. Sesiyakushintsha manje. Shibolet. Wawukahle ngesikhathi ngisesephansi. Umuntu omkhulu kabi manje. Umbheke mangisakahona. Umbheke nje. Shibolet. Oh haleluya. Uthi wena nangakuvumela uphinde unike umntwana wesingakhi ngakhi ngeke kusalunga. Wena ngiyasiboleta lana ngitholi kahle. Something has to change. Hallelujah. Hayi bazalwane something has to change ngempilo yakho. Bangamane bathi lo mfundisi ngathi ushumala livangeli le prosperity mara bazalwane mina ngicela ukumemetelela mina nami you will prosper. Uzophumelela wena. Angiboni muntu lithi iBhayibheli eh bantu labahlupheka konto hlala nabo ne mara belingasho ukuthi wena utoba kulaba labahluphekayo belithi wena utohlala unabo labahluphekayo belisho laba abasekhaya kini hayi wena something is changing awuphambi zezandla zakho we are a Shibolet company. Esengenzela nawe because mama masithi tapa Shibolet usiyahleka angishawazi bekuthiwani. Phela sohleka hleka kodwa mara baye mara libandla leli umuntu oqoshwa nje kule nto yabo ngathi inyoka. Shibolet yakhe. When we say Shibolet sisho ukuthi simakhosi. Sikhuluma ilanguage yombuso. Asingingidi. Masithi billions, sithi billions. Masithi siyapledge. Hallelujah. Sipledgela kwakhala le 1000 city. Awubaleke esontweni, ubaleke izolo lobushibolet, lobushibolet. We are Shibolet company. We stand our ground. Niyangizwa mos? Kunamake labandleni uvele wathi kimi mfundisi ngifuna ukugcwalisa wonke lamayadi ngifuna uyazi uthini ngi hayi si ngi ngi funa you understand Shibolet awusahlubula abanye abantu kunemuntu la lo ngithengela imoto hayi ngoba ngiyidzinga ne mina uNkulunkulu wami uyanginakekela mara listen to this kunemuntu la yongithengela imoto uyovela ayilanze yena amen athi mfundisi ngicela sihlangane kuphi kuphi embabane mangifika lapha ubothi mawumbingelela uthi Shibolet baba haleluya ezothi awungene hal ungikhuthe nangabe ngithatha imoto kaSibolet uthi babe phela lena iseyingaphasi bese sister Sibolet car thina sithatha imoto teShibolet ungabe usubuya kubazali engicela abazali nesikweleke sithenga lo mfundisi imoto uthinte wena uNkulunkulu Shibolet noma ngabe inkosi ikhuluma nawe ithi thenga amasofa uthenge lo mfundisi ne or uthenge linqumane amen haleluya uthenge lo ngimzalwane walabandleni ne thenga the best because we are Shibolet company yeah mangabe uthengela omakhelwane amagrocery uthi uyababusisa ubabusise nga the best because we are Shibolet company that is us lona loyo akayi phambi kwaNkulunkulu just umbonga ukuthi baba ngiyabonga ukuthi ingxenye yebutho leShibolet umbingelelo ukuthi sawubona Jesu Shibolet Now pray, pray. Father, in the name of Jesus, we thank you, Spirit of God. We thank you. Mandala bashika la baba baba basai. Rababa shanda la baba sai. Baba siyabonga ukuthi you are raising a Shibolet company. Siyabonga ukuthi you are raising a Shibolet company. Sibonga ukuthi you are raising a Shibolet company. Abantu abazaziyo ukuthi bahoba. Abantu abagcwele umoya wedominion.